Leli gama elithi tithe is a Hebrew word, umaza. Leli gama elithi maza lichaza ukuthi the 10th part. NgesiGreek leli gama udecades. Udecades ochaza ukuthi the 10th part. Uma ulibheka ke ngokwe Hebrew rendering, leli gama elithi maza lisuselwe egameni elithi azar. Leli gama elithi azar lichaza ukuthi 10. From the definition of tithe, usuyabona ukuthi ukuze ukwazi ukukhipha i-tithing kufuneka uqale ube na 10. 10, 10 manje. Sisazoya lapho. Funeka uqale nje ube na 10 noma kuthiwa yini. Ake ngenze umzekelo: ukuze ukwazi ukukhipha i-tithe mhlambe wenkomo, funeka uqale ube nezinkomo eziwu-10. Bese kulezi inkomo eziwu-10, you take the 10th part. Noma uthatha inkomo yesi-10. Kungako ngesiZulu kuthiwa okweshumi. Shuthi mangihola u9000 angafanele. Mawuhola u9000, baba, awukafanele ukubhadala i-tithe. Thing, uyazi ukuthi kimi, mphathi, kwathiwa uma ngingakhiphi 10% angeke ngibe nabandla. It was painful, my leader. Kwathiwa if ngingayikhiphi 10% angeke ngibe nabandla, mphathi. Today I have a church, I don't pay 10%. Angithi manje kufunda uMalaki chapter number 3, which is a star verse. Akekho umuntu ongalazi leliya verse. Kodwa uma ungambuza what is salvation, udo akazi nix, because i-emphasis emabandleni tithe Then the salvation. Than the salvation. Akufunekanga usebenzise amanga emntwini oqiniso. Umuntu weqiniso mtshela iqiniso: bazalwane, sidinga u-100,000, we need to build a church, we need to buy chairs, we need to give. Kanti ngale nkathi wena uzalwa, wayikhipha kuphi tithe? Akekho umuntu oyoba rich ngokubhadala i-tithe.